ukuhamba kwababa emhlabeni kwaba isandla sami. Ngithi uyakhumbula ukuthi ubaba watholakala emobeni ethule enqunyiwe isihluku. Ukuhamba kwababa baba. Ya losala. Ukuhamba kwababa kwaba isandla sakho. Losala impela ngimina ngempela ngathi ngiyinkabi zamnquma ubaba zamshiya emobeni. Sanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV. Kwesisiqephu sithi sikhipha izimfihlo nihle noLongstar kaBlack Life TV. Namhlanje vashela ubhuti omncane othi unemfihlo afisa ukuyidalula kubhuti wakhe omdala. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Cela ubingela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukeli emakhaya. Ngethemba ukuthi usuku leni liqale kahle, lizophela kahle futhi. Ngokuhlala ngihlala eThekwini kodwa ukudabuka ngisenqotho. Dabuka enqotho. Akasaqhaqhazeli babukeli. Iyamsinda le ndaba. Akasaqhaqhazeli iyakusinda le ndaba ozoyisho la. Ayisigaxa. Isigaxa. Isigaxa. Kwenzakalani? Awusho nje uqale ekuqaleni izibe isigaxa nje. Ake ngiqale ekuqaleni. Yeah. Ngisuse emumva empandeni. Isuse khona impela. Isuke ekhaya la isuka khona. Ekusukeni kwayo ingobaba ozala mina. Okay. Ongasekho naye emhlabeni. Okay. Ubaba ube umuntu okahle emndenini. Esasebenza eGoli efika kushatshulwe ekhaya kuthokoze. Kodwa khambe kwahamba laphela itoho wabuya kweze ekhaya. Wawumuntu nje ogxila kakhulu einkambeni. Angazi noma kuphela kwetoho bese kumstressa kakhulu ingqondo yakhe nje benokwenza izinto nje ezithusayo. Mase ephuzile ngoba phela beyiqala lento esephuzile. Kwaya wagcina senza ke manje sengasaphuzile. Beyihlukumeza kakhulu thina nabafowethu lento ngoba besibuka singabi nawo amandla ukuthi singayilungisa kanjani ngoba sizingane sisaba futhi ukuthi singayilungisa kanjani. So mayibuye ekhaya yini ushintsho laba khona? Ngoba uthi wayesegxile kakhulu einkambeni. Ube nokubuya khahlela icapha athi mina benginiphakela la ekhaya benginenzela yonke into. Akhahlela icapha afike uma engalungise kudla amfaka isibhakela sibukile. Nibanga ke ekhaya? Sibathathu. Ubhuti wakho omdala lo ofuna ukuconfessa kuyena? Yeah, ubhuti omdala. Sure, okay. So manje mayishaya icapha ushaya umama kuphela noma nani niyashawa? Ushaya umama nodadewethu. Nodadweni? Yeah. So unshayelana ukuthi akuphekiwe? Akuphekiwe, akulungisiwe yonke into okuthiwa uyahlelelwe kahle ngoba phela umnumzana ohloniphekile. Yonke leyo nto ayibuke yizeleze. Lo nto yakhela yayohlula enhlizweni yami. Ngoba uthi ke wabuya eGoli umsebenzi waphela then hlala kahle ubabe alright ubabe unjani before yonke lento kuphela umsebenzi? Efika uqalwa bobaba lesimaziyo usandayo sathe sebayena sikhiphela ingomo ekhaya lifudumele nje lalivele lifudumele. Kungekho ukukhombisa ukuthi hayi ubaba uphazamisekile engqondweni ngokuphela komsebenzi. Ngoba phela ubaba bengaphuzi. Haya uqala ubaba hayi ubaba simthole nje kahle ubaba seyaphuza manje. Useyaphuza ubaba. Futhi nalapho esithanda qala nje ukuphuza esithanda ubaba sethu ukuthi ubaba useyaphuza. Angithi uhamba phela sangasabi nemali yokuthenga utshwala ngithi phela sasebenzi. Yeah. Anokuyifuna kumama, umama udayisa ithumbu. Anokuyifuna kumama yona lencane ke umama abe nokunqaba ngendlela ukuthi akakwazi ukukhipha imali yokugcina ezosuthisa ayinikeze ubaba ekuthena suthi asuthi ubhiya. Yaqala lapho inkinga ukuthi ke nina benginondla la ekhaya. Benginondla nina la ekhaya yonke into benenzelwa yimina. Lokho asikuphikanga. Benginondla ngenzela yonke into. After ubaba yena eluza umsebenzi ukhona ekhaya usebenzayo? Ukhona ekhaya usebenzayo. Yebo. So ukudla usakuthola? Yebo kusatholakala ukudla. So manje ke inkinga ukuthi shuthu engeke uthi awuthola umsebenzi suphelile. Suphelile. Manje ke imfihlo kanjani le nto? Ithini imfihlo? Wahamba phela ngithi umuntu bengenawo amandla
ukuthi azama ukuthi ayilungise lento yamama nobaba ukuthi uyamshaya. Agcina umama seyesibhedlela wakwaphuka ngisho ingalo. Emshaya. Hayi kuthe ngoba uhambe ngo2016 emhlabeni. Ukuhamba wakhe ngo2016 wahamba ngesandla sami. Kanjani? Ngenza imizamo yokuthi ngithenge inkabi. Uthengele ubaba wakho? Yeah. Ngangenawo amandla okubhekana naye, kodwa ngenza isiqiniseko sokuthi ngifisa inkabi ezowenza umsebenzi ube clean njengamanje. Kwasolwa abantu abaningi yaphelela indaba, kusolwa abantu abangekho. Umuntu owayenza leyo nto imina engazifuna inkabi ngazithola ngamthengela ubaba ebuye esportini. Wasudine kwangaka ukuthi ke usungaze ubone ukuthi akuchithakala igazi? Yonke lento ayenza phambi kwamehlo ethu yakhela yawuhlula enhlizweni yami. Kuyimanje nginokuyibona ngamehlo engqondo yenzeka. Kwesinye isikhathi inyembezi eziphumele mangihleli ngicabanga lento. Hayi ngabona ukuthi ayingeke. Ngcono suke endaweni. Hayi kumncona vele ukuthi uyaphela. So lezi inkabi lezi wayikhokhela malini futhi uyithathaphi imali? Uyasebenza? Yebo sengisebenza ngaleso sikhathi. So wayithathaphi zakubiza malini? Wangibiza 25,000. Uma wakho zamenzani, zamdubula? Zamnquma? Yeah. Watholakala nje eMobeni esportini. And then uma wakho wafila kanjani ezokuthi umyeni wakhe? Wakhala kakhulu ngoba phela ukuze nje kube khona umuzi, kube khona nezingane eziyithi uthando lalikhona. Beqala ukubonana sasingekho, indlela abashelana ngayo sasingekho, eyadala ukuthi uma agcine semthanda ubaba. Yonke lento ayenza shothi uthando lokuthanda ayemqomele lona nokumakhela futhi umuzi lalisekhona njengoba namanje lisekhona. Kodwa lokho esiphilisa ngakho bangasesilona uthando. Mina ngangilibuka ngawo amamehlo. Kwaqhubekela niki kwena umbone ekhala kangaka umama? Ngagwenyitshe. Ngazenza engathi nami ngiphatheka kabuhlungu ngokuhamba kwababa. And iyakuthusa le ndaba. So manje ke why ufuna ukuzoconfessa kumfowenu? Sekwenzakaleni, I mean into eyenza ngo2016 le. Yeah. Why manje sesizoconfessa ngo2024? Ukuthi impilo inokusiphathela izinto ezisimangazayo. Ngoba ngenzeka ukuthi nami njengoba ngenza izinto ezihluku kangaka angazi mhlawumbe ngenzeka ngisalela amamishana emhlabeni iqiniso ligcine lingatholwanga. Isiyakudla ini lento? Iyangidla manje. Iyakudla manje. Ayangidla. Kodwa for the past years bingakudla. Hayi. So masumtshela ubhuti wakho omdala umuntu onjani? Umuntu unalo udlame, kodwa masikhuluma naye siyakwazi ukukhuluma. Sibonisane. Ukubhoka kwakhe ngolaka mawukuthi angabhoka ngeke ngize ngimsole, into ukuthelo yakhe ngeke ngivimbe. Angeke ngize ngivimbe, unalo ilungelo lokuthukuthela ngoba ubaba wethu lo. So mase umtshelile, chances are uzohamba utshela uma wakho. Chances are uzofonela amaphoyisa. Ready for konke lokho. Ngoba ifamily at the end of the day ube ubaba wenu. And wena wathatha isinqumo out of anger. Yeah. So manje ke usuzomnikeza lesi sigaxa esingaka. So ziningi indlela azoreacta ngayo or izinto ekufanele uyilindele ezokwenzeka. Uready ukubhekana nazo lezo zinto? Konke ngikulungele. Ngikulungele konke. Noma yini. So singamthinta ubhuti wakho? Hayi singamthinta. Mase uma wakho uzothini mayisethwala lolu daba ukuthi kanti wena? Angazi uphatheka kanjani kodwa qiniso. Sukela ku2016 in between the years ukakhale ngayo ubaba ukuthi ngabe ngcono sakhona. Unako kumbuka esithombeni kodwa asaba ukushela indlela amkhumbula ngayo ngoba uyazi ukuthi emehlweni ethu ube emhlukumeza egcineni kwakhamba kwakhe. Kungcono umuntu ozokuhlukumeza aphinda lithola ithuba lokuthi alungise niqhubeke kube nothando. Lo baba uhlukumezile esahlukumeza yaphela ngoba isikhathi esisuka esportini uyohlukumeza vele already ekhaya. No, I get you. So akhathi inkabi ke sezimshile esigangeni uba wamthola?
watholwa usisi wamakhelwane wahamba eyosithezela naye uyena onambeka endaweni la kuzoba khona lula ukuthi watholakala. okula okwazizwa khona uvela abantu ukuthi bazodlula wangadlula noyokhumoba wengadlula noziyela futhi esportini naye. Hayi no asimthinta ubhuti simazise ngalolu daba yo ngathi ithanda ukuba nzima kakhulu le. Sawona bhuti njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la wa Black Life TV. Kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Okay. La e-studio ngihle nobhuti wakho omncane othi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlalelo. Angizwa? Okay. La e-studio sihleli nobhuti wakho omncane othi unemfihlo afisa ukutshela yona. Ungakwazi ukumlalela? Okay. Ngibambele. Uyibambe nje kanje. Yabafo. Ngiyaphila wakithi. Cela umcela khulumele phezulu kancane. Bafo sacela uphamisise. Bafo yangezwa? Bafo. Ngikhethe isinqumo sokuthi ngize la ka Black Life TV ngizodalula naye inkinga engidlayo. Ngilalele bafo. Uyazi bafo ukuthi zonke izinto uyazi ukuthi bafo ayikho into esingayikhuluma nawe. Cishe uyathuka ukuthi imfihlo enjani le. Kodwa bafo uyakhumbula ngithi ngo-2016 nakho kuhamba ubaba emhlabeni. Kunento othile engayenza kodwa nginezizathu zokuthi indaba engayenza. Bafo uyangisinda lento kodwa ukuhamba kwababa kwabe isandla sami. Ukuhamba kwababa emhlabeni kwaba isandla sami. Ngithi uyakhumbula ukuthi ubaba watholakala emobeni ethule enqunyiwe esihluku. Ukuhamba kwababa baba. Losala. Ukuhamba kwababa kwaba losala impela ngimina ngempela ngathi ngiyinkabi zamnquma ubaba zamshiya emobeni. Nginezizathu zokuthi ngilalele bafo nginezizathu zokuthi angithi uyamkhumbula ukuthi ubaba behlukumeza kanjani ekhaya ehlukumeza umama emva kokuthi ebuyile eGoli izinto sezingabambeli kahle enokuhlukumeza ekhaya lonto yangakhela isilonde esikhulu okwemanje engifisa ukusipholisa nje ngithatha isinqumo sokukhuluma nje kanje. Niyezwa? Angazi into ukuthelo yakho uzothukuthela ugcine kuphi kodwa konke ungakuthukuthela ngakho ngikulindela ayikho inkinga enginayo. Kuyilungelo lakho na ukuthukuthela ngoba nami ngangathukuthela ukube lento ngangiyazi ukuthi ubani owayenza kodwa ngoba ngiyazi ukuthi isandla sami ngikhululekile nje namanje ngithi ngizokhululeka ngizobhodla. Ngingazi mina ngathi ngiyinkabi ezafika zaqeda ngobaba. Ngiyaxolisa kakhulu mfowethu. Ngiyaxolisa nje kakhulu ngiyacela ukuthi enhlizweni yakho uyithole indawo yokungixolela ngiyaxolisa. Ngikuxolisa baba ungixolise ngoba manje ngimplastifikile la sesibafuneka ngaka abantu ababulala ubaba ngiyongitshela ukuthi wena isandla sakho lesasola abantu abangekho bazonke impilo siyazi siphatha abantu bakade sibashole ngiyongitshela wena ukuthi wena
ubulela ubaba kodwa kade sihamba nawe mhlawumbe sibona abantu babulela ubaba. Asikho isidingo sokuchitha insizwa kusebenza zahulumeni zifuna abantu ababulala ubaba. Umuntu obulala ubaba imina. Uba awumtshele mina-ke umalo uyakwazi nokuthi yena wabulala ubaba uyakwazi lokho. Ayekho umuntu owaziyo ngaphandle kwakho nobukele njengamanje. Siyabona le ndaba lena bafana ngempela mina uthanda ukungiphinda ngempela bafana ngoba manje bayilungisa kuzomele kube khona phela nawe uyazi ukuthi ubaba ngathi ezenza izinto ezimbi kodwa ubaba ohlezi ubaba phela. Yeah. Ngalesi isinqumo wasithatha wayisithathiswa ukuthi wena wawusithathiswa yini ungasitshelanga mina ngimdala. Hayi kwakuphoqa bafu ngoba ngangazi ukuthi uzophikisana nakho konke. Ayikho into eyipoqa mina ngangitshelile ngimdala ngimkhona. Ayikho into eyipoqa. Ngeke le ongitshela yona njengamanje akana ukuthi ngeke kuzomele kube nobulingi ubaba mina ngimthanda nawe ngimthanda. Nami ngimthanda baba. Ngiyaqala ukuthi wena ngibulele. Nami ngiyamthanda baba ngenze ukuthi naye alale ngokuthula naye. Ngimele noma yini mfethu nami ngingalala ngokuthula mawuthi kanjani. Lapho le ndaba lena ngikhuluma ekhaya. Kuzomele le ndaba ngifonele uma ngimtshele uma ukuthi ubona nje kunjena nangu mfowethu omncane obulele ubaba. Ngiyazonda nje la emphakathini uyena mfowethu. Ndibapho lento ongitshela yona njengamanje baba awuzojezela. Uzojezela futhi ngiyakutshela bafuyazi njengamanje ukuthi ubambe usibulele baba. Kodwa-ke bafo ngoba usukhulumile kanjena hayi bafo ukuthi njengamanje. Njengamanje ngiseThekwini. Okay. Ngicela ukuthi ubuye ekhaya. Ubuye ekhaya indaba sikhulume ukhona ukuze lo mama ezokwazi lokho ukuthi yena uvulela ubaba ukuthi ukwazi ukuthi sikuthathe izinqumo. Singawuhlela umhlangano ekhaya emagcekeni. Kanjani nawe? Ngiyabuza into esho kodwa uzokuthathela izinqumo kuzomele ukuthi mhlawumbe eziyabona ngifana ukuthi angazi khona isile ndaba seyithini into. Kodwa hayi baba hayi kumele ulalibaliwe nawe. Ayidlishi yena. Uyabala. Sesiyethu uyabala. Awungeke. Kulungile bafo shuthi uma namhlanje uzolaleya nawe nesadwini bazokulala leyana namhlanje. Ngiyakuzwa bafo. Nakumina zime emthumeni ngilindele noma yini bafo. Ngakho ngiyamlungile phana mako sepha naye mhlawumbe ushelwa amanzi-ke namhlanje kusasa. Ingathi izinto ey'ngalungi kanje iy'nto zakho kanti ufike ubuvelelwa ngabhadi kanti wena ubulele ubaba futhi. Ngiyaxolisa. Hayi mfanayi lamabhadi asazokulandela njalo mfana sazokuboneka mfana yami. Kodwa-ke ubuye ekhaya mfana ubuye ekhaya ukuthi uzobona kahle. Uzozwa ngizobona kahle ukuthi kwenzakalani njani. Ngizonyathela emagcekeni akithi. Uma uzophinde umezwa le ndaba. Uma uzophinde nawe umezwa le ndaba fana wakho umuntu wangiphoxa bafo ukuthi ufezi. Idlishiyele wakithi. Ayikho lokho ayikho yakhona ezokuyishiyela. Yena uzomele ujeze nawe ujeze. Kulungile baba. Kulungile bafo kuthiwa zinqunywa amakhanda ayishiwe sobuye siyithethe vele mase ngifike ekhaya. Buya namhlanje zamuthi ubuye. Uma kuyanga namhlanje sizoletha amaphoyisa sizolanda amaphoyisa la. Kulungile bafo ngizofika. Wasuka umsindo-ke manje. Ngiyaxolisa bafo. Ngiyakuzwa bafo hayi. Noma yini bafo ayikho inkinga izobonana.
Hayi, ngazi ngizoyithini lento. Unjani bhuti? Ngiyaphila. Ngiyaxolisa ukuthi ke nawusizwe kabuhlungu kanje lesi story ukuthi kanti isandla esasekhaya. Hayi, no uzobuya kodwa akasithemba ukuthi nizokwazi ukuyilungisa njengomndeni. Hayi. Hayi no siyaxolisa. Siyaxolisa kakhulu. Kodwa ke uBlack Life uzon offer counseling ukuze nikwazi ukuthi nidile nale issue le. Yeah, no ngiya-understand. Siyabonga kakhulu. Okay. Uzizwa unjani? Hayi, ukusaba nginakho. Awunakho ukusaba? Angikhulekile ngoba sengikwazi ukubhodla. Hayi ukusaba nginakho. Ngilindele noma yini, ayikho into engizoyenza. Ngiyakubona usujuluke. Ngiyaphoqa. Ujuluke uphelile. Hayi kaphoqa. Usho ukuthi uvalo likuwena. Umjuluko uphuma njengamanje kuphuma yonke le nto le. Kade ngiyigcinile. Yo asithembe ukuthi akekho omunye osekhaya obona ubaba wakhe ehlukumeza uma wakhe abona ukuthi akathathi lesi sinyathelo. Sona sinyathelo enzima kakhulu lesi. Saba nzima kakhulu, ngajula. Ngahlala nje. Ngayijulela. Ingakho ngithi noma yini. Yo. Yazi yanzima ke le babuyele emakhaya kodwa sithemba ukuthi ke nabazokwazi ukuthi ke bayilungise njengomndeni and kubhlungu ukuthi ke na umzali ehlukumeza omunye umzali ingane ibona ukuthi sekuyimina kufanele ngiyilungise le ndaba. Nathi sabazali asizameni ukuthi senze kangcono. So Black Life TV sithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Ningakhohlwa phela uEasyBet. Manibuka nje lapha kwi-screen kune link, please ufake icode uBlack50, uBlack wethu uno Q and then 50, uBlack 50 ningakhohlwa. Nazingani mhlawumbe umcebo wakho lelo lapho. Ngithanda kakhulu ngoLongstar, libe nosuku oluhle. Is the Black Life TV.